What a wonderful change that has come over me. He changed my life and now I am free. Shunjalo Walter Wilkins uthi uhlanze zonke izono zami wangenza ngaphelela, wangenza ngamhlophe okweqhwa, washintsha impilo yami completely and manje ngihlele enyaweni zakhe ukwenza lokho kumele ngikwenze, ukusebenza ngimsebenzele aze abuye. Kazi wena usebenzela bani aze abuye? Nakhona ingabe ukhona yini umlindile? Thina simlindile impela ngoba siyakholela ukuthi uyeza. Sawubona mlaleli womsakazo eVuma 103, the adult radio for the young at heart. Mina ngodidi ngoNkosi. I'm your host and ngithatha intambo kuDaviola Mfowera Mputa ubevuta be mfana. Bevuta be just reminded me on my young days in unbelievable ukuthi umuntu sawazi lamacula kunye nawo. The highlight of it all was uBlondie. Oh, Mfoka Machene. Thank you Daviola. Go well, cold rest. You have done your dues. So bona babukhoza ngiyakubingelela. Sibingelela mfundisi, sibabingelela abalaleli. Misi Nkosi, siyabonga ukuthi sikhona namhlanje memoyeni umusa kaNkulunkulu lo ukuthi sivukile nokuthi ahlanganise ukuthi usuku luhambe ngalendlela olihamba ngayo. Siyathemba ukuthi abale bazosizakala babenefite, uNkulunkulu adunyiswe. Siyathemba kakhulu namuhla uhlelo lethu liyothatha indlela engathi ihlukahlukile kunalesi ijwayele okuyinto esiqale kuleli sonto edlule emkhathini kodwa ke kuzoba njalo. Nikhonze kahle lapha ePhandana? Yes, Inkosi nathi silapha number 6 uHarvey Road lapha emva kwePinecrest njalo ngo11 kuya ku1 ngamasonto suke sihlangene. uNkulunkulu banathi, siyambonga kakhulu ngomusa wakhe. Siyajabula kakhulu masibona abantu bezosivakashela bezosibheka bethi siyanizwa, siyasizakala, akuve kusigqugquzela lokho nawo ovela ngelinye ilanga mawunethuba. Kuyasiqhugquzela kakhulu mkhathini nathi kube njalo lapha eSound Doctrine Fellowship eMontclair. Sikhonze kahle kakhulu, bafika abazalwane, bafika abalaleli. Hawu mfundisi wasikhumbuza ngothando lukaNkulunkulu lukuthina nokuthi kusho ukuthini ke masithi siyamthanda uNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakonke lokho kwenzekile. Mkhathini namuhla ngikhumbuza abalaleli ukuthi kuleli sonto elidlule siqale ngokubaluleka noma siqale sibheka ukubaluleka kokufundisa ingane izwi likaNkulunkulu at an early age, and we did say ukuthi this is a build up for the next couple of weeks sobe sikhuluma ngezinto ezifana nalezo. Mhlambe ke namuhla ngibeke into perspective. Sinesivakashi sethu namuhla uMrs Zulu osivakashele namuhla, sizokhuluma kabanzi naye nathi mkhathini ngalento yokufunda. Last week sibheke ukufunda, sibheka izwi likaNkulunkulu. Namuhla ngifuna sibheke ukufunda lokwasesikoleni, ikakhulukazi kithina bantu esiyibiza ngabantwana bakaNkulunkulu esembusweni kaNkulunkulu esilandela uKristu sithi sisindisiwe, ukuthi siyibhalansa kanjani lento yokusindiswa nokuthembela kuNkulunkulu ngayo yonke into. Siyibhalansisa kanjani nokwenza izinto emhlabeni. Number 1, ukufunda lokho kuyesikoleni bo grade R, grade RR, whatever, sinyuke size sofika ko grade 12, usuke ko grade 12 siye university. Sibheka kanjani lento kunalaba mkhathini sithi sibheka uNkulunkulu nje, yonke into enziwa uNkulunkulu, impilo yethu ihlele uNkulunkulu, sihlale singenzi lutho, sithi uNkulunkulu uyena ozosigayida, enobuvilana phakathi mkhathini. Okwesibili, uNkulunkulu usidalele ukuthi sisebenze. Uthi emedala uAdam noEva wabathatha wabeka ensimini, wathi into yokuqala abanikeze yona wathi
uAdam akayisebenze lensimi ayigade. Therefore uNkulunkulu usidalele ukusebenza, akasidalelanga nje ukuthi sihlale sibuke yena sibheke izwi lakhe without doing anything. Ngiyazi ukuthi namuhla emabandleni sishumayela ivangeli lokuthi health, wealth, prosperity, claim it and name it and uNkulunkulu will give it to you. Umunokhola siyiprepare kanjani ingane ukuthi zibe ama-responsible adults abenza umsebenzi. Imfundo ingena kanjani lapho ukuthi ingane kumele ifunde ikwazi ukuyipreparela ukubheka ama-challenges nama-needs we-economy, ikwazi ukuthi i-create imisebenzi, ikwazi ukuthi ikwazi ukuzenzela imisebenzi, ikwazi ukuthi iqasheke makufanele isebenzele omunye umuntu, ikwazi ukuthi iveze uthando lukaNkulunkulu and all of that. So we want us to talk about all of that. But before we do all of that, Mkhathini, ngiyafisa ukuthi konke lokho sikwenza within i-umbrella ye-Sound Doctrine Hub. Ngiyazi ukuthi laba abasilalela iminyaka bayayazi i-Sound Doctrine Hub negalelo layo nezinto ezizenzayo esizenzayo njenge-Sound Doctrine Hub. Abanye mhlambe they've missed that, abanye bafuna ukukhunjuzwa. So when we start talking about this thing namuhla, ngiyafisa ukuthi sikhumbuza alaleli ukuthi yonke lento esikhuluma ngayo it's within the umbrella ye-Sound Doctrine Hub. But before we do that, Mkhathini njengenjwayelo ngicela usibeke enkosini sikwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi asinikeza wona. Wamuhle uNkulunkulu wethu, umusa wakho mkhulu phezu komhlaba wonke. Bheka usinikelele indodana yakho uJesu Kristu, uNkulunkulu uqobo lwakhe, ulizwi owayekhona ekuqaleni, kanye noNkulunkulu enguNkulunkulu. Ozinto zonke zadalwa ngaye, akukho nokukodwa okudaliwe okungazange kudalwe uyena. Waba inyama, wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe. Wafa endaweni yethu ukuze ngokufa kwakhe izono zethu zihlawulelwe, bese wena uyakwazi ukusixolela sibuyisane nawe sibe abantwana bakho. Siyakubonga lo musa wakho omkhulu kangaka, futhi siyawukhulekela ukuthi wande emezweni lakithi nakubantu abasilalelayo, uthambise inhliziyo zabo, banikeze ukukholwa, basondele kuJesu ukuze izono zabo ixolelwe, basindiswe olakeni olizayo, bangabhubhi nabantu abanenkani. Siyakubonga usinikeza ithuba lokuba semoyeni Nkosi, ukukhuluma ngezwi lakho nokulekelela ibandla lakho ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Siyakubonga namhlanje masokhuluma ngendaba ye-education, ukufundiswa kwabantwana, ukukhuliswa kwesizwe, ekakhulukazi from i-perspective yezwi likaNkulunkulu. Siyathandaza Nkosi ukuthi lokuxoxa kwethu lezinto esi-announceayo zitholakale ziwusizo kwabaningi, zi-inspiration abanye abaningi ukuthi bande emsebenzini emihle enhlobonhlobo wena oyibeka einhlizweni zabo. Siyakhuleka Nkosi ukuthi ubusise ukukhuluma kwethu, igama lakho likhazumuliswe egameni likaJesu. Amen. Amen. Asibonga Mkhathini, sibonga. Mkhathini, kubalekile ukuthi asikhumbuze umlaleli olthandayo loluhlelo nahlale elilalela. Ukuthi mhlambe i-structure sakhona simi kanjani ukuze lento esikhuluma ngayo umlaleli ayizwe into context. Abalaleli abaningi bezwa i-Sound Doctrine Hub bayezwa la emoyeni, bayazi yenza i-radio ministry le imfundisa abazizwe emoyeni, bayazi mhlambe yenza i-church planting, that's all they know. Mhlambe to put lento esikhuluma ngayo into perspective, asibakhumbuze ukuthi i-Sound Doctrine Hub ifana ne-umbrella. Yabona mawuvula i-umbrella ineyinsika noma ama-pillars ayibambayo le umbrella. Each pillar ye-Sound Doctrine Hub inemsebenzi ekhosikholela ukuthi uNkulunkulu uyibeke inhlizweni zethu zokuthi sikwenza. Sithinta eminye noma ezinye zalezo insika without in no particular order. Siqale ngale ye-radio ministry because iyona abalaleli abayazi kakhulu. Enye yezinsika le yemsebenzi esiyenzayo ukuthi sifundise
ngezwi likaNkulunkulu kuma airwaves. uNkulunkulu mayibeka lento enhlizweni zethu, wayibeka lento ngesidingo sokuthi asikho isifundiso esiphilile ikakhulukazi solwimi lethu thina ndlu emnyama esiyitholayo kuma airwaves. Yonke into esizwa kuma airwaves ile Christianity eyinkolo nje engeyona efaka abantu embusweni kaNkulunkulu, ile Christianity abantu abazogqoka ingubo yayo bayamkele bangene esihogweni bazibiza ngamaKristu bengenabo ubudlelwano noNkulunkulu. So bekunesidingo sokuthi sishintshe lento, abantu babe no-option bezwe into ehlukile sezwini kaNkulunkulu kuma airwaves. Enye yama-pillars strong ke le abantu abaningi abayaziyo. Under that pillar kunezinto eziningi ezenzayo lezi ama-conferences, amabonto beza kuma-conferences wethu, ama-singles conference, ikhwezela couples conference and all of that. Ezinye zezinto ezingaphansi kwaleyo nsika. Bese kuba nenye insika ye-church planting. Le nsika ye-church planting mkhathini ile esithi mase mhlamba ngiqale nge-leadership development to make it flow ukuthi ibe yinhle. Sibe nensika ye-leadership development. Kule nsika ye-leadership development under Sound Doctrine Hub, si identify men and women uNkulunkulu abakhethele ama-responsibilities nama-roles wobuholi emphakathini abahlala kuyona. Asikhethi leyo mphakathi ukuthi yini. So we identify leaders ebese kuthi laba abangenawo amakhono sibalekelele ngokuthi bathole lawo ma-skills namakhono, ikakhulukazi laba abangenazo izifundo zasemanyuvesi noma kuneyimfundo zemfundo ephakeme khona. uNkulunkulu abalekelele, sibatholele ama-bursary, sibatholele ama-scholarship, bakwazi ukuregister kwi-area ye-leadership abazokwazi ukuthi baphindele emphakathini baseve kuyona. Batholela ama-computer, batholela ama-registration fees, batholela the whole tuition, bakwazi ukufunda. Bayikhokhela kanjani-ke leyo nto egcineni? Bayikhokhela ngokuthi ababuyele emphakathini bayosebenza emphakathini, nabo benze njalo kwabanye abantu njengoba kwenziwe kubona. Because it developa i-leadership kuleyo phila noma kuleyo nsika leyo. Sinalento ye-mentorship. Abaningi bayazi, sinabo baba nabo mama bangene kulento ye-mentorship, bakhule kulento abayifundele bese siyaba-mentorisha. Emva kaloko ke sesibathumela emphakathini ababuya kuyona bayosebenza emphakathini. Now enye yama-pillars elandelayo leyo ile pillar ye-church planting. Kunalabo uNkulunkulu ababizele ubuholi bokufundisa izwi kaNkulunkulu. So labo ke ilabo esenza i-church planting nabo, qala amabandla nabo ukufundiswa abantu. Now asinayo lento yokuthi kune structure sihlukile, headquarters you controller everything and all of that. Sinale nkolelo ye-independence of a local church, but asivele sithatha ubaba noma umama noma umndeni sulekelele uqala umsebenzi kaNkulunkulu bawusungule bese siyabayeka. We nourish them, we help them, baqhubeka ne-mentorship program, seba strong, sebe right, sebayaqhubeka ngalendlela uNkulunkulu abafundise ngayo. Enye yama-pillars leyo. Enye yeyinsika ngaphansi kwe-Sound Doctrine Hub ile ye-education and training. Now abantu abaningi abazi ukuthi we've been involved kuleyo over the years, but bakhona abanye abaningi ababe ama-beneficiaries waleyo ministry leyo ye-education and training. We've been involved eyikoleni ngama-school uniform, icatula and all of that, ukubheka abangane and all of those things, izinto esizenzayo leyo. Now over and above that, the Sound Doctrine Hub has now taken over that pillar. That pillar is growing. It's now developing or has developed or is starting iskole
esi-legit esingeyona i-fly by night, isikole sisemthethweni sisebenzisana nayo yonke iminyango nisizozwa ukuthi yipi leyo mnyango leyo. Now mangikhumbula last week emkhathini nabalaleli sikhulume ngalento ukuthi kuhle ukuthi ingane iqala ifundiswe iseyincane. Na iba buhlungu lento ukuthi ingane namuhla zifundiswa all the secular things zasemhlabeni. Zingafundiswa ukuthi uze emhlabeni nje wena number 1 uyisiphiwo esivela kuNkulunkulu, ukuphila kwakhe emhlabeni ukufeza inhloso kaNkulunkulu ngempilo yakho, whether as an engineer, whether as a doctor, whether as an accountant, whether as a housewife, whether as a husband, whether as a gardener, noma i-car guard, noma yini. It does not matter whichever area yempilo umuntu azithola kuyona, uNkulunkulu umbeke lapho kuleso sikhathi leso, usazomdlulisa ambeke kwezinye indawo. Lo muntu loyo inqumo ayithathayo nendlela asebenza ngayo, that person should work as if they work for the Lord, because bafundiswe lento kaNkulunkulu nokuba integral kukaNkulunkulu kiyo yonke i-area yempilo yomntwana. Na angenzi example la kunale inkolo njengamaSulumane for example, abayicompromise lento yokufundisa ingane ngemithetho yeQuran, bathi noma benze izikole ezizofundisa ingane ukuthi yonke impilo yabo fanele kube ihambisana nemithetho yezwi likaNkulunkulu wabo elitholakala kwiQuran. Thina maKristu we are wishy-washy. Thina maKristu siya understand, thina maKristu si free nje senza noma ngabe yini. Ingako namuhla sikhule South Africa kukhulekwa kunama assembly. Namuhla ikoleni zethu ayiseki assembly, sekuthiwa let's have a moment of silence. Kuleyo moment of silence umunye uzicabangela lokho, umunye uyicabangela lokho, abanye akuthandazwa kwenziwa lutho. Legama likaKristu seliyasuswa completely ngisho even ezikoleni zethu. Izingane zethu zazi ngoKristu maziye emabandleni, mangabe akusontwa nasekhaya aziyazi lento. So ingako impilo yezingane zethu ayiqoqekile ukuthi iyazeke ukuthi ingane yazi ukuthi ngiphilela uNkulunkulu mina la emhlabeni, la esikoleni ngifunda as if ngimntana kaNkulunkulu mangiyosebenza kanjalo and everything, because every social issue ingane ehlangabezana nayo na every social problem inesixazululo sayo ezweni, kune guidance, kunama principles and all of that. So iSound Doctrine Hub ithatha leyo nto leyo mkhathini ukuthi asibuyisela abantwana baphile impilo ene purpose. Ithi ingane ifunda lezifundo ezifundwa emhlabeni izongena kwimkhakha ekhona emhlabeni yonke esingayibandlululi yonke efanele, whether it's in engineering, whether it's science, whether it's technology, whether noma ngabe yini. Ayazi lengane ukuthi mayisebenzisa le technology isebenzisa within ama principles nama commandments kaNkulunkulu. Because ungayisebenzisa i-technology isebenzise wrong, you know, uzibone usuNkulunkulu ngoba ukwazi ukwenza ezinye izinto. So in all of that, so sithe, and this is something that we've been working on over the years, sesifikile isikhathi sithe siSound Doctrine Hub asibaqala abantwana abasesebancane lebo kubo grade 0 sikhule nabo bayifunda lento ethi umzali lethi ingane iseseyitoddler, isakhasa, iseseyincane, ifidwe izwi likaNkulunkulu nendlela yokuphila kuNkulunkulu. Ithi qambe yoshaya bo grade 12, bo grade 10, leyo ngane iphila in a purpose. So we are here to talk about that. Nokhuluma ngesikole iSound Doctrine Hub has been working on, and again, it's not something new esiyenzayo, it's just that manje we are going deeper into this thing than just being involved ekusupporteni
imfundo ngendlela isound doctrine hub ibikwenza njalo. So namuhla ke ukukhuluma nathi emkhathini ngako konke lokho and even more sokuthi sikuphi lesikole esiqala nini, sakhiwe kanjani, iminyango involved ethintekile involved kiyo yonke lento le sino Mrs. Zulu ozokwazi ukuthi asitshele ngayo yonke lento lemkhathini. Ebese mina nawe ke emkhathini siyibuyisela lento into biblical perspective. Sinikeze i-biblical relevance, because uma nje siyenza lento kuyinto yezwe ingeke ezweni kaNkulunkulu ukuzenzela nje. One of the things esiqikelela kakhulu kulolu hlelo nakizo zonke izinto ezingaphansi kwe-Sound Doctrine Hub ukuthi yonke into ithola i-reference ezweni kaNkulunkulu. Now lesikole esikhuluma ngaso siyoqala manje ngoFebruary sibizwa iShamgar Institute. Bazozwa abazokhumbula abalaleli ukuthi for the last 10-11 years senza lolu hlelo la kunalebika esingena ngalo elihlale lithi Shamgar Institute. Yini le Shamgar Institute, you know, and ngiyafisa umkhathini ukuthi asiqale khona lapho ukuthi yini le Shamgar, ubani lo Shamgar, ivelaphi lento kaShamgar, size siqambe igama lesikolo ngoShamgar. Ubani lo Shamgar, asiqale ngamkhathini before singena sibinge uMrs. Zulu abingelela abalaleli. Yini lo Shamgar umkhathini? uShamgar is one of the judges laphana encwadini yamajaji. Bazoyikhumbula abalaleli uNkulunkulu efaka uIsrayeli eKhanani before kube khona amakhosi. uNkulunkulu ayekawavusele labo wakuthiwa behluleli ababe siza uIsrayeli ma kade usuwonile uNkulunkulu awuthumele ngamaFilistini azowanqoba. Bese uyakhala uNkulunkulu abavusela abahlulela abathize ukuthi babalwele babakhulule bababuyisele kuNkulunkulu. uShamgar omunye ke walabo uNkulunkulu abasebenzisa ngamandla ukuthi anqobele uIsrayeli akwazi ukumkhulula izitheni zakhe amvumela abuyele kuNkulunkulu. Na into umlalela fisa understand ngalo Shamgar. uShamgar wathi njengoba judge ube ijudge ngesikhathi esinzima emkhathini, kungahanjwe emgwaqeni kunemba amaFilisti ayibulala kwasani. Abantu izwi lenkosi lithi abantu bebangahambi kuma highways, bebahamba ngeindlela ezincane ezinqamle emahlathini because ophumayo bebulawa. uNkulunkulu wareza uShamgar single-handedly eyedwa. It was bengafundile emkhathini, he was a farmer. Ube umlimi nje. Ordinary person kodwa uNkulunkulu wakhetha yena ukuthi abe ijudge. Angazi yini Oxford lento bebeyisebenzisa ngesizulu yini Oxford. Angazi ungabiza ngodwa ukhuna olusharp okuproba ngale inkomo ufuna inyakazi inkomo. He had that uShamgar and wabulala amaFilistini awu-600. Umuntu angazibuza ukuthi umuntu oyedwa ongena inkemba ongenani ongufama ongena experience yempi wabulale kanjani laba bantu? Obviously azange ahlangane nawo awu-600 njengoba njalo, because bebangahamba emgwaqeni bebahamba endleleni ezincane emahlathini. So kusho ukuthi ubebabulala one at a time or two at a time. Wena owabona uRambo, you know, efuna amasosha efuna amaphoyisa esehlathini babulala bonke one by one. So ithini lento? uShamgar did not wait until isimo sibe ngcono, number one. Number two, uShamgar did not wait until atrainele ubusosha. Number four, uShamgar azange athi manje mina nginalento yokuproba inkomo ukuthi zihambe anginankemba angikwazi ukuyomba. uShamgar uqale la ekhona wasebenzisa loku anako waqala ukulwa impi one Philistine at a time, wawanqoba amaFilistine wanqobela uIsrael. So nayi the whole idea.
Shamgar did something, 3 things. You start where you are at. Yekela ucomplain ukuthi akunamali yesikolo, hey siselokishini thina ikolo zethu azikho right, hey uhulumeni akasenzeli lo. You start right where you are. Sebenzisa logo nako. Sebenzisa lo, ngisho noma ngabe indlu ekhaya akusiyisikole esiformal, sebenzisa logo nako. And then the biggest one, one step at a time. Into esiyibona ngoShamgar. Na sizobona ke ukuthi lesikole sisibiza ngoShamgar esingaphansi kweSound Doctrine Hub sifulfilla njani lento leyo. Sabona Mrs Zulu, siyabamukela kwiSound Doctrine Hub. Lele kubafundise ngibingelele nakubalali emakhaya. Now uvela kule institution esibiza ngeShamgar Institute engaphansi kweSound Doctrine Hub. Khuluma nathi nje kancane nangomlaleli ufuna ukuzwa nenzani. Umfundisi besekhulumile kakhulu about what ama values ethu as uShamgar are. Shamgar ngikhuluma ngeEducare under Shamgar Institute ngoba siqala ngeEducare. But inhloso yayo is to raise a child in the way they should go njengoba iBhayibheli lisho. Sifundisa abantwana ukuthi nanoma kuqhubeka okwenzeka empilweni befunde esikoleni, but into ebalekile kakhulu kubona is that Christ first and then we go into education. Kule education yethu we talk about a number of different things. Sibheka i-education leya kuhulumeni, sibheka i-STEM training, sibheka ukufundisa ingane ama everyday skills, sifundisa ingane ama motor skills from the youngest child got grade 000, and then sikhula naye njobe naye ikhula. Asibiyele emuva ukhuluma amagama esingisa amakhulu osekhaya olalele uthi yini STEM. Mawukhuluma nge-STEM focus education yini lokho? Kuthini? I-STEM focused education kuhulumeni wethu manje i-focus yokukhulisa nabantwana yokuthi sibafundise i-science, i-technology, i-engineering ne-mathematics. Okay. So mengithi i-STEM focus ngisho ukuthi ingane zethu from u-000 angeke sibalinde baze bakhule. From u-000 sizobafundisa into encane mayelana ne-science, not into above iminyaka yabo. Into encane sobaqala ngokuthi yini ukuobserve ama-experiment amancane alingana nabo. Mase kufika kwi-technology sibafundisa into ezincane njengo-sequencing nama-pattern, into enjengalezo. And then mekufika ku-technology sobafundisa nje simple ngama-building blocks as well, ukuthi wakha kanjani. Uma ufuna ukubona i-structure sakho sikhula, siyabafundisa ukuthi i-structure sabo sikhula kanjani. And then ku-mathematics bafundisa kancane ukuthi ukubala, sibafundisa ukusotha izinto, sibafundisa nokukala. But at their age as they grow bakhule ne-understanding yokuthi impilo lesiphilayo manje isisebenza kanjani. Now njengoba sithi uShamgar uqala kuloka nako, one step at a time. Lesi skole iShamgar Educare neShamgar Institute iqala ku grade 0 iphelela ku grade 12. Nihlela ukukwenza njani ukuthi you take one bite at a time? Seniqale konke nenza grade 1 to grade 12, niqala kanjani njengoba kuqala manje ngoFebruary iqala kanjani lento? uShamgar Institute muphelele uyadlulele ingane ukuze kuye tertiary, but ngendlela esiqala nabo ngabo namanje siqala ngoShamgar Educare. Okay. uShamgar Educare uqala ku grade 000 ufike ku grade 00. Ngichaze kabanzi ukuthi lawo ma age groups obani, siqala ku 2 years sigcina ku 5 years. Manje ekukhuleni kwethu nokukhula nabantwana sithatha labe sinabo sikhula nabo as a school as well. So qala with the Educare, laba abase ku Educare mebekhula kufanele bakhule baye ku grade R, sikhula kanye nabo nathi siba u grade R. Mebekhula fanele baye ku grade 1, sebeya move ke sebeyaphuma ka Educare baya ka Shamgar Academy. Sesikhula nabo ka Shamgar Academy kuze kugcina sekufika matric.
So lokuqala manje ngoJanuary uShamga Educare noma uShamga Institute or Shamga Educare. Yeah. Now asibheke ke lo Shamga Educare. So kusho ukuthi sibheka lawo ma grade lawo ebese ukuthi le ingane iphuma next year siya ku grade R no grade 1. Ingane iphuma next year siya ku grade R no grade 1. Yebo. All right. Now asibheke lento ke umzali ofisa olalele manje ofisa ukuthi ingane yakhe nayo ayithole lento ayizuthola uChrist kuphela but izotraina kizo zonke lezi zinto zobuchwepheshe as it's happening in all other schools, public schools, independent schools and all of that. Yini role yomzali kiyo konke lokho ngaphandle ukuthatha ingane yakhe ayilethe yini role kamzali? Ngichaze kancane ithi irole yomzali asikwazi singabazali ukuthi sithatha abantwana bethu siyobashiya nabantu singazi ukuthi kwenzakalani empilweni zabantwana bethu. Isho ukuthi sisebenzisana kanye nabazali as iShamga Educare. Umzali uzokwazi ukuthi ingane ifundani, umzali uzokwazi ama principles nama values esiwafundisayo. Umzali uzovuma ukuthi njengoba elethe ingane yakhe at a Christian school kukhona ama principles esiwalandelayo esiwafollowishayo like respect, integrity, so fundisa abantwana ngama biblical values in everything abakwenzayo. Sibafundisa ukuthi uNkulunkulu uthi first and foremost uhlonipha abazali, uyamhlonipha, uyamthanda naye, but you love your neighbor as yourself. So sibafundisa sibahloniphane nabo. And in everything we will teach them ukuthi based on the level abakuyona how the biblical principles apply empilweni zabo. So we need abazali ukuthi basebenzisane kanye nathi ukuthi mesithi enganeni sifundisa inhlonipho nabo bagcizelele emakhaya. The Bible calls us ukuthi train a child in the way they should go, and when they are older they will not depart from it. Akuwona umsebenzi wesikole kuphela lokho, umsebenzi wabazali futhi nalokho. So sithembe ekuthenini sihlangene nabazali abazobe belethe ingane zabo ku-Educare. So besibambisana ukuthi sikhulise a different, morally different generation. Le ezokwazi ukuthi ikusasa lethu lisizwe sasemzansi Afrika likwazi ukuthi lihluke, not just ngezenzo nama qualifications but indlela esiyiphatha ngayo, indlela esikhuluma ngayo, indlela esenza ngayo, kubonakala ukuthi ngempela we are Christ's disciples from the youngest of us to the oldest of us. Ngiyafisa ukuthi siyiqhubeleyo wena Mamzulu ukuthi kubaluleke ngani ukuthi ingane iphile impilo ene purpose, because kiyo yonke lento ukuthi angaba nawo labo grade 12 nalama degree wonke kube ingane edlula through kuShamga and all of that, but yini ipurpose enkulu? Ngiyafisa ukuthi siye lokho kodwa ngaphambi kokuba sike la asibiyele la mkhathini. Let's give what Mrs. Zulu has given us, give it a biblical perspective. Oqale ngakusho ukuthi kubalekile ukuthi abazali abakholwayo bahlakaniphe. uJesu uyakhuluma ngaleyo nto. For example, uMatthew 10 uthi ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi, ngakho ke hlakaniphani njengeinyoka nibe mnene njengamajuba. uSathane akalindi ingane izikhule before wazame ukuyicorrupta. And akaqhamuki eneyimpondo emnyama esabisa mezocorrupt ingane. Ingane uyaqala ukuyicorrupta khona ezikoleni lezi sihambisa kuzona. Kancane ngendlela eyisatli ingane ifundiswa ukurebella against abazali. Siyakhumbula
kufika indaba ukuthi kufundiswe izingane ngamalungelo azo over and above ukuhlonipha abazali bazo. Izingane ifundiswa isexual immorality, iyashuthekwa la ezikoleni, zinikezwe ama-condoms, zinikezwe into zokupreventa ngaphandle kwe-involvement yomzali. I-homosexuality baqashwa manje othisha khona la ema-primary school bafundisa izingane ukutabani, ama-drugs, ungabala izinto eziningi. Usathana uyasebenza. So uNkulunkulu uyafuna ukuthi sihlakaniphe ukubala amaSulumane mfundisi ukuthi ayayifundisela ezawi ingane, akhe ezawi izikole to protect their children. Nathi njengabazali abakholwayo simele ukufunda ukwenza lokho. For example, Romans 12 futhi ningalingisi lelizwe kodwa niguqule isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandeka nokuphelele. Sidinga ukwazi ukwenza ezethu izinto singalandele nje izwe ezintweni elizenzayo even in education. So ke yindlela into ukuthi sibe nezethu izikole esothi trainer for excellence in the job market, si producer ama-graduates, ama-students azo excel ema-varsity ya excel in the marketplace kodwa ebe grounded ekwesabeni uNkulunkulu. Asibheke lamkhathini uMamZulu usitshele ngokukhulisa ingane ngendlela kumele ibe yiyona ukuthi misiyindala engakushiloko. Sithini kumzali ongasi aware ukuthi uzonikeza i-account kuNkulunkulu ngesipho uNkulunkulu amthembe ngaso esiwumntwana, ngokuthi umzali anga investi impilo yakhe yonke nama resources akhe wonke ekugrumeni lengane kaNkulunkulu noma lesipho sikaNkulunkulu ngendlela bengayo. Umzali uzophendula thini kuNkulunkulu or uNkulunkulu uyena umphele ingane sekuphelela khona lapha emkhathini. It doesn't matter ichwane lenyoka leli lizozikhulela. Ngiyaphila ngiyakhona lo hulumeni wethu ohola uKhongolose uphasise imithetho esikoleni ukuthi ingane azifundiswe ngokutabani eprimary. Ingane ayizikhethele isese primary ukuthi ifuna ukuba umfana noma ifuna ukuba intombazane, isese primary. Ingane ayifundiswe primary ucansi ukuthi lwenziwa kanjani ucansi, ngale nje kokunikezwa ama-condom ukuthi ucansi lwenziwa kanjani. Imithetho esiphasile esisetshenziswa kumele ngabe iyafundiswa kwezinye izikole siqalile ukufundiswa. Ingakho lezi na umzali uphucwa amalungelo ukuthi akhulise ingane yakhe, adiscipline ingane yakhe. Lo hulumeni uthi ungayidiscipline ingane ngendlela uNkulunkulu athi udiscipline ngayo. Uhulumeni wethu ushaya umthetho ukuthi ingane at 13 years uma ikhulelwe ingenza i-abortion without i-consent yomzali. Ingane no 13 years, ingane ka grade 6 yazini ngocansi, yazini ngokuthi ijazi likamkhwenyana ligqokiswa kanjani, yazini ngokuyikhethela ukuthi mina ngifuna ukuba umfana noma ngifuna ukuba intombazane. Izinto esingakhulumi ngazo lezi mkhathini njengebandla. Ingako ingane zethu zifunda yonke lento. Now umbuzo wami uthi umzali onengane odedela ingane yakhe ukuthi iyofunda zonke lezi zinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu, yini iqhaza lakhe noma uyothini kuNkulunkulu mkhathini? Umzali uneduty. Ephesians 6:4 nanibuyiseni ngabathukuthelisa abantwana benu kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Umyalo lo i-commandment uNkulunkulu ayinikeza abazali abangakwazi ukuyibalekela, abangakwazi ukuyidelegate bayishile kwabanye abantu. Sonke sisazovela phambi kwesihlalo sobukhosi sokwehlulela sikaKristu, kube lona lowo ayiphendulele ngakwenzile esasemzimbeni. uNkulunkulu uyosibuza ngalomyalo lo. Yebo, uma ukuthi awekho ama-Christian schools ngala ukhona, you do your best umhambisa umntwana, uzama ukululeka, uzama ukungena kuma-governing board, uzame ukuba usawoti nokukhanya, ubamba ukubola kulezo indawo. Kodwa
uNkulunkulu esinikeza amathuba afana nalawa where avusa ama-Christian schools, especially eqala ebuncaneni bomntwana, where umntwana can be protected while efunda izinto azoyidinga mayekhula. Then kuyiduty yethu njengabazali to take advantage of izinto ezifana lezo, kuyilekelela, kuyisupport izinto enjalo. Inhloso yesikole esifana lesi ukulekelela wena njengomzali to fulfill the mandate uNkulunkulu akunikeze yona methi ungabathukuthelisa abantwana bakho kodwa bondle ngokuyala nokuqondiswa kwenkosi. Lezikole ama-Christian schools alekelela abazali to fulfill that. Mamzulu, nawo lalela umlalela uthi gazi sikuphi lesikole. Ngiyafisa ukuyosibona. Omunye uthi gazi ingane zethu zofundela endlini kaBaba uSibanibani. Sikuphi lesikole? Isikole esine structure kufundela emjondolo, amapha ama-areas atargetiwe aseduza buduze naleyo ndawo leyo. Bangasibona kanjani abazali lento ukuze babe sure ukuthi laba isakhona izingane zabo ngeke bezwe ukuthi sekudliwe imali zabo, uhulumeni useyivalile lento futhi beyingekho kwasemthethweni kwaqala. Ngiyazi ukuthi ngikunikeza imibuzo eminingi kakhulu kodwa asikulalele kweminye naye. Where's the school? Is it a formal structure? What is happening? Kunama klasi siguphi? Ake ngiqale ngokuthi sithi it is a formal school that is going through zonke igaba zaka Department of Education to ensure ukuthi sihambiselana nomthetho sekelo wala eMzansi. Si located with Department of Education, no Social Development, Department of Health, and then sisebenzisana futhi namanye ama organizations asebenzisana nokukhula kwengane. Now lemnyango yonke okhuluma ngayo isike yafika la kulesikole izobona noma into ensacabanga ukuyenza. No, Department of Education say Social Development useke wafika, Department of Education uyazi ngathi ulinda ukuthi kufike uhealth uyafika kuleli sonto esiza kulona, and before sivula so bese sidlule kuyo yonke iminyango nayo sidlule kuthina. Tell us about the school. Sikuphi sakhiwo sakhona sinjani, amaphi lama areas esikhuluma ngawo? Okay. Isikole sethu sikwaMakhutha in a structure or a building eyaziwa formally as Umuzi Training Center. So if abantu beyazi indawo yakwaMakhutha bayazi ukuthi Umuzi Training Center is historically an education center. So we are using that facility. The address ngicela uku-interrupt nangumlaleli uyezwa Umuzi Training Center sebafuna ukuyigugulisha mabangayifaka ku-Google izobonakala ikhona lento. Bangayibheka as Umuzi Training Center but manje isithi Shemka Educare. Okay, but the structure and everything kukhona, i-address ku Google Maps kukhona, nezithombe ejengisa amanye ama-facilities esinawo kukhona. Ithini address lapha kwaMakhutha? Number 24 Dazumeyiwa kwaMakhutha. Muwazi Makhutha ngase library ingemuva nje kwase library nakasasa. So mawuqhamuka lapha enxanxatheleni izitolo ezinkulu lapha ngasetoti uya kwaMakhutha ungena kwaMakhutha. Mawuqhamuka lapha ngase library wenza njani? Ujika left ungena ngo left and then ulandela umgwaqo ukhevele ngaka right uhambe nawo straight. Emva kwalokho right wakho oqala uzobona ungena ngawo isikole nasi lapho uzosibona. Now imapha ama areas esinvite abazali ukuthi nasi isikole wozani nizosibona lethani ingane zenu, kunabazali abathatha ingane zabo baphuma nazo lapho kwaMakhutha bayishiya eToti bayishiya eMontclair boyishiya zonke indawo badlula ko-Adams lapha bathwele ingane bakhokha lezi imali ezinkulu lezi ngobe kungekho indawo zezikole zale target ebheka labo science and technology and all of those zonke lezi zinto ikhulumayo abo STEM. Imaphi lama areas esikhuluma ngawo?
Angiqala ngokuthi asivalele umuntu ngaphandle. But indawo esibhekile sibheke umgababa, sibheke uToti, sibheke khona kwaMakhutha labazali abathatha izingane zabo bayikhiphe, sibheke Moncler, Yellowwood Park, Mlazi, Siphingo, zonke indawo malukazi zonke indawo ezisondelene nathi. Ziningi angeke ngize ngiyiqede zonke, but zonke indawo ezisalele nathi sifisa ukuthi abazali abafisayo ukuthi izingane zabo ziqale kahle kwi-STEM but ziqale ngezwi likaNkulunkulu as well. Mina mengavele ngithatha ingane yami ngiyise esikoleni noma bengizwa ukuthi lezo zikole zi-right, zonke ingane zami zonke izikole ezafunda kuzona bengiya ngihambe ngiyosibheka isikole. Ngomusa kaNkulunkulu le ikole lezi ingane zami befunda khona bekuba nalento okuthiwa ama open day. La uhamba uyobheka isikole, ubheka ama grounds, ubheka othisha, uzungene naseclassini la ingane yakhe izofunda khona, ubheke ukuthi le class linjani. Nina into efana nale? Yebo baba sinayo. Awusitshele ngayo. Sineyinsuku ezimbili esivulele open day. January 23 and January 24. Isikhathi is from 9 a.m. to 12 p.m. 23 and 24 uLwesihlanu nomgqibelo kaJanuary. Yebo. Na kuzokwenzakalani kulezo insuku? Kuzobe kukhona i-team esebenzisana nayo othisha, kuzobe kukhona i-access kuma classrooms nama facilities abazali bakwazi ukubona bangaletha nezingane, bazothola kabanzi ngokuthi how the school works, bathole information ngama subjects, even if it's not subjects per se at this stage. Bazothola ukuthi ingane yabo ke kuleso STEM bazofunda kanjani, bazokwazi ukunderstand ukuthi ama themes onyaka athini, khona nabo bezokwazi usilekelela emakhaya, bazokwazi ukuthola ukuthi izingane zabo njoba sithi sibafundisa i-engineering, sibafundisa kuyiphi level engineering, bazokwazi ukuthi babone, bazongena baphume esikoleni babone yonke. Umzali angeza nengane noma akayizele na yedwa noma ingane zibe khona zizo interacta nalabo teachers ngene naseclassini, zizokwazi ukuvunyelwa ukuthi mayifikile ingane zidlale ngalezo zinto lezi abazoyifunda. Talk to us about that. I-preference yethu ukuthi umzali eze nengane. Kungcono ingane uyibone ukuthi interacta kanjani kwi-environment before as umzali. Nami ngumzali ngincamela ukubona ukuthi ingane yami i-interacta kanjani, ifeel comfortable kangakanani around the teachers, around i-institution, ama-toys, ama-learning subjects, ukuthi bayakwazi yini ukuthi bafeel comfortable. Khona nami ukuthi ngiyazi ukuthi ingane yami ngiyishiye nabantu abanjani. Katin, let's give this a biblical perspective again. Sizokhumbula ukuthi lolu hlelo akulona nje i-Sound Doctrine Hub. Sinabalaleli abashayela lolu hlelo abalukhulekelayo, abanye bafuna ukwazi ukuthi banganikela kanjani ukuthi bahlale bakhala njalo kune voice notes last week ethi i-hour lencane. So zonke lezi zinto esikhuluma ngazo nalento le yesikolo akuyona nje into yobuholi be-Sound Doctrine Hub. uNkulunkulu esebenzisa labalaleli abalalele abakhulekela lolu hlelo, abakhulekela nomsebenzi owenziwa uleli hlelo nale umbrella nezinto eziningi esingakhulumi ngazo la emoyeni kephezenzeka emphakathini. A biblical perspective in that regard. Muhayini uNkulunkulu i-main focus yakhe ukusindisa ezonweni zethu, kodwa uNkulunkulu of every area yempilo yethu. Uyena onendaba nokuthi asikhuleni sithole imisebenzi. In fact uyasiyala kanjalo u1 Thessalonians 4 verse 11, nikhuthalele ukuhlala ngokuthula ninake indaba zenu nisebenze ngezandla zenu njengoba saniyala. U2 Thessalonians chapter 3 uyabayala ukuthi umuntu ongafuni ukusebenza makangadli. Lento yokusebenza iyintando kaNkulunkulu, yena usiyala ngalokho. Ngakho nokuthola ama skills esiwadingayo ukuze sikwazi ukusebenza sibe excellent njengoba izwa uNkulunkulu milibayala abantwana bakaNkulunkulu Ephesians 5 ukuthi kumele babe njani emsebenzini. uNkulunkulu cares about all those things. He cares ngokuthi ufunda upgrade R wakho, ufunda khona imap lama skills nama habits
owathola uzokwazi ukwakhela phezukwawo as you grow empilweni yakho ube useful. He cares about all of those things. Ngakho njengamakholwa asingayiboni njengento yasezweni mase kukhulunywa ngeeducation, asibone njengento yethu kaNkulunkulu wethu afuna sifake konke ukuhlakanipha esinakho, wonke ama resources esinawo thina nje abalaleli sikhulekele, sisupport, silekelele, sigqugquzele abantu esibaziyo abaseduze to benefit from this. Zikhulu into enje, ungadela usuku lwezinto ezincane ngoba iyona ndlela uNkulunkulu asebenza ngayo le ukwakha izinto ene impact zokushintsha ibandla lakhe nezwe lakhe. Usho njalo uvusi kaMlaba lapha eMatadeni uthi amen bobaba. Bafundisi izwakala iright indaba kaMama yokufundisa ingane zethu ngenkolo uthi ngiyayithanda iqhubeke kusho uvusi kaMlaba lapha. Isikhathi sethu sithi kusele 5 minutes before lolu hlelo silvala. Angikuvuleleke noma ngabe nibabili bathathu lapha ku 0861010300 08611010 noma lapha ku 0737091991. Ngiyazi miningi imibuzo sisazomletha uMamzulu kuleli sonto elizayo, ziningi izinto okumele sikhulume ngazo mayelana nalento. Ntshangase kaSenzo uthi amen bafundisi bami, nginibona umusa wenkosi yethu Jesu Kristu ukusigcina kuze sifike lolu suku losibusiso kimina. Nginlalele uthi lapha emsebenzini kwa BB Bakeries. Asikwamukele emoyeni nawe sawubona. Temtafeni sibaba inkosi siyabongelela egameni lenkosi Jesu Kristu. Baba. No, into esethi cha uMamzulu umsebenzi awenza umkhulu kakhulu muhle, uyadinga ukusupport, uyadinga nje ukulekeleleka ngendlela eziningi ezahlukahlukene ngoba kuhle ukukhulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakho. Okuthi noma sekhulile angasuki kuyo. So ikole efana lezi nje seyidela kakhulu sithi uMamzulu nje siyakhula ukuthi uNkulunkulu amlekelele kakhulu, athole izinto ezidingo zaso isikole nabantwana besizakale kakhulu. Amen. Abe nasibonge baba uMyeni. uSamuel kaNtshele okaNtsele noma uNtshele kubhala Ntshele uthi how can I be part of Sound Doctrine Hub? I lead a church but I would like to be mentored under this umbrella. Umsebenzi wethu sonke la so thatha inombolo zethu emva kwalolu hlelo ebese uyasithinta wena Samuel Ntshele. Baningi abafundisi abasithintayo, baningi abafundisi abaza kithina bafuna ukulekelela ngokuprepare ama sermons nalabo abafuna ukuba kwi-mentorship. You can do the same now. Pastor Bindlovu le inqana uthi awumolo lapho babunkosi nobabukhoza noMrs Mageba sikhona emandleni. Uzifikile amaulana uthi ngibingelele abafundisi bami ntambama, sibonga umusa kaSimakade ukuthola lesikhathi futhi kungumusa wakhe asenzele wona. uNkulunkulu asigcinele nina njalo nakulonyaka kusho uZP kaMaulana. uThobe Emyeza uthi ayibonga inkosi yamakhosi sinani kuwo lonyaka, asibonga uMnonjabulo kaMwelase kaMazibuko uthi greetings bafundisi bami ngibathandayo, mawusho umsebenzi imihla ngemihla silana nisibusise esikhulu kithina kanjalo. uThembi kaDimba naye usho njalo uthi awu nginibingelela abafundisi bami ngikhona nginilalele ngiyabonga kusho uThembi kaDimba. Mamzulu kwi-minute nje likhona awuphinde sikuphi lesikone imaphi lama open days yini ekulindeleke kubazali esicela kubazali usicela beze bazo interact nathi ngomhla ka22 and 23 January. 22, sorry, my apologies. 23, 24 January. 23, 24, Friday and Saturday from 9 to 12. From 9 to 12. Yes. Now umzali uza nezingane ingane phela ziyalamba nina ijuice ingane noma nje umzali ezophethe isikhaftini. Sinayo ijuice yengane. Ikhona ijuice yengane. I-address ithini? I-address ithi 24 Dazumeyiwa kwaMakhutha ngemva kwase library. So yini siba encourage ukuthi bangayenza between now and then nalabo abasebenzisa technology? What do they Google? What do they see? They Google Shemka Educare, bangena ku Facebook babheka wona uShemka Educare, bangena ku LinkedIn babheka wona uShemka Educare,
banga WhatsApp ku 0670820857 babuza imibuzo siphinde slowly, not too fast. 0670820857. All right. Uma ungayibamba ngayiya lapha ku Facebook page yethu, ku Sound Doctrine Hub Facebook page yethu, noma kuyibika lethu lokuvalelisa uzoyithola inombolo ekhona. Mkhathini 10 seconds. Ngicela ukuvala ngoThithu chapter 3 verse 14. Abantu bakithi mabakhuthalele ukwenza imisebenzi emihle ukuba basize lapho kuswelekile ukuze bangabi ngabangenazo izithelo. Bangabi njengabangenazo izithelo. Sibonge kuMessage Zulu nomkhathini. Sinthembise ukuthi sisazoqhubeka, ngiyazi ukuthi nazi ingcingo zifuna ungena nama voice note konke, kepha bekufanele sindlalele lento kuleli sonto elizayo, sizoyithatha siyiqhubekise phambili. Mina nomkhathini sithi sekufike leso sikhathi sokuthi sikuvalelise, sithi phela asikushiyi wedwa belu, sikushiya nalawo mazwi. Funda okuyifundela izwi lenkosi. Ngokwenze njalo awusona students kaMkhathini noNkosi noNjomani noma ndoda thizeni ke noma nkosikazi thizeni ke, students kaMoya Ingcwele uqobo lazo. UNkulunkulu akubusise, sibonane nawe ngesonto elizayo.